Abendlovu enamandla enhla nasezansi siyabingelela. Asiqale sidlulise ukuxolisa kwethu ngokuthi sibe nobuxhakaxhaka obukhona obungaphezu kwamandla ethu, kepha-ke siyathemba ukuthi sekuyaqala kuyalungiseka kusuka esithombeni osibonayo lapha ekhaya kuya nasemsindweni. Sethemba ukuthi uyasizwa. Bakhona-ke ababhekelele ukuthi uma kunenkinga bakulekelele, ungabhala nje uma unenkinga bayobe sebelandela. Muzwa kwethu, izolo siqale uchungechunge lapho sikhuluma khona ngoMdlokombana obeyinkosi yethu, uMdlokombana osebuzile. Sisho khona ukuthi siphila esikhathini lapho yena engasekho phakathi kwethu, kepha sibuka imisebenzi yakhe. Ngiyafisa-ke namuhla ukwethula kini uMehluleli uNgwenya osebenze kakhulu noMdlokombana, empeleni ubeyisandla sakhe sokuphosa lapho kulungiswa khona izinto ey'phathelene nenhlabathi okuwumhlaba kaZulu. Umehluleli uNgwenya ungusihlalo webhodi leSilo Ingonyama Trust Board. Leli bhodi-ke akusona isipho nje, noma ngithi lo mhlaba ophethwe leli bhodi awusona isipho nje uZulu aphiwa sona, kepha lona ngumhlaba kaZulu owahlanganiswa yiLembe ngey'khathi ezidlule. Okutheke ngokuhamba kwesikhathi wawusuncipha njengoba usunciphile nje, kepha-ke uMtimande wazi kangcono kunami. Okunye-ke ozokuqaphela lapha ekhaya ukuthi sifake imiqhele sonke lapha kwelaboHlanga, ngoba namuhla usuku olukhulu kithi, noma ngithi ubusuku obukhulu lapho iSilo samabandla sangena khona singumntwana uZwelithini Mbongiziyozwa Zulu, saphuma esibayeni sesiyisilo samabandla. Ngakho-ke lolu phawu osulugqokile luhlonipha leso sigaba, nakusasa usuku lonke nawe siyakugquzela lapha ekhaya wenze njalo. Kepha ngingakayi-ke kude, Mtimande, ngiyakwamukela egameni labo bonke aboHlanga abangabafundi bayiphephandaba nabalandela lenkundla. Asibonge Mnguni, sibonge kubo bonke aboHlanga emagumbini amane omhlaba, sibonge nenkundla oyivulele isizwe sonke samaZulu. Imande, njengoba ngishilo-ke lapha ekhaya, umlaleli naye umbukeli, siney'nkinga zobuxhakaxhaka, isithombe kungenzeka singacaci ngasohlangothini lukaMtimande, bazolokhu bezama nje ukulungisa, kepha siyoqinisekisa ukuthi kodwa umsindo wona uyawuzwa. Mtimande, ngifisa siqale ngalokhu ebufuna ngabe sigcina ngakho. Eminyakeni nje emithathu emine edlule kube khona umsindo obekhona lapha eNingizimu Afrika lapho bekukhulunywa khona iy'ndaba zokuthi inhlabathi, umhlaba kaZulu ungase wemukwe. Ababesho njalo Mtimande babethi bawuthatha benzela ukuthi uZulu lingane nabo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Lokho kwagcina sekube nembizo kaZulu lapho zonke iy'nhlaka zobukhosi zahlangana khona zaphikisana nalokho. Umbuzo wami kuMtimande uthi uyini lo mhlaba kaZulu? Yini kufuneka uvikelwe? Yini futhi uMdlokombane ajuba phakathi kwabanye abantu wena ukuthi ube sekhaleni laleyo mpi yokuthi uvikelwe? Uma ungase nje usiqalele lapho Mtimande. Asibonge Mnguni, sibonge ithuba. Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi Sigcizelele ukuthi isizwe esingenalo izwe noma esingenayo inhlabathi siyithola njalo siwumhambuma, sihambe siphanza, kwesinye isikhathi abanye baze banqibe, sibe yinhlakanhlaka. Umdlokombane akubambe kwaze kwasekugcineni webuza. Yiloko okuncane okusasalele uZulu, ngoba uzokhumbula ukuthi izwe likaZulu njengesizwe esabunjwa kabusha yiLembe besingaphezulu kwalesifundazwe namhlanje sithi KwaZulu Natal. Ingcosana-ke lena esasele, ikakhulukazi lapho kuhlala khona abantu ngaphansi kwamakhosi. Omunye uma ekhuluma ngacabanga ukuthi sikhuluma ngenhlabathi ehleli nje engenziwa lutho. Sikhuluma ngenhlabathi kaZulu la kuhleli khona loyo naloyo ongaphansi kwenkosi, okuthi noma iy'hlobo ihamba ziye eGoli ziyofuna umsebenzi, mazithi njengoba nje kusondela amaholide siphindele ekhaya, zisho kuyo le nhlabathi. Kule minyaka-ke emine okhuluma ngayo, kahle kahle nje ke siqinisekise, kwakuwunyaka ka-2018 sayithola sisenkingeni yomgoga ebesingawazi, ngoba kusho ukuthi enyakeni owandulela u-2018 kwakade kuhlangene osomlomo bezwe lonke beholwa usomlomo wePhalamende elikhulu likazwelonke. Kwavunyelwana ngokuthi imali lezi zokuphiwa eyiphiwa amazwe eqhamuka e-Europe ezayikade ihleli ingasetshenziswa eyiqondene nezwe lakithi zingasetshenziswa kanjani. Kwase-ke kukhulunywa into eyindida yokuthi ayi le madlana ekhona eyisabelo sezwe lethu ayisetshenziselwe ukuthi kuthuthukiswe ulwazi ngentando yeningi. Kulesifundazwe-ke ngaleso sikhathi sekela somlomo kwakade kuwongasekho umnumzane uMtholephi Mthimkhulu. Kwavunyelwana-ke ngokuthi cha, ngokwabo lokho abakubiza ngokuthi ukuthuthukisa ulwazi ngentando yeningi akukhandwe uhlaka olabizwa ngokuthiwa i-high level panel, usihlalo walo okwabe kuwudokotela, ngiyaxolisa, okwabe kuwumnumzane uMotlanthe owake waba umengameli isikhashana kulelizwe, elekelelwa-ke abayibiza ngokuthi bangochwepheshe emalungelweni abantu. Omunye walabo kwakuwudokotela uClassen olapha e-University of Cape Town, oyaye athi-ke uma exoxa athi wazi kabanzi ngenhlupheko yabantu abansundu, kodwa-ke esaziyo imibhalo yakhe yonke ivame ukuhlasela into nje uhlaka lobukhosi, owumhlaseli futhi omkhulu wohlaka leNgonyama Trust. Kwathiwa-ke laba benza ucwaningo loluhlaka ngaphansi kukaMnumzane uMotlanthe. Ngokujwayelekile nangokomthetho esiwujwayele nanoma yikuphi, uma ubekwa icala noma kukhona okungaqondakali kahle ngawe, uyawunikezwa ithuba lokuyiphendulela. Laba-ke abazange basibone isidingo sokubiza amakhosi onke akwaZulu Natal aphethe inhlabathi ney'nduna kanye nayo imiphakathi engaphansi kwamakhosi ukuze benze ucwaningo olungakhethi phela emasini. Kwaqhashwa abantu abathize namabhasi ababesuka ey'ndaweni ezimbadlwana, nokwenzela-ke nje izaba nabethi bayacwaninga, bangibiza belaphana ehhotela eli-South Beach eThekwini. Sinodokotela uMadlopha owayekade ewu-CEO weNgonyama Trust ngaleso sikhathi. Ngathi mangifika-ke ngithola ukuthi-ke kwabahleli lapha abathi benza ucwaningo noma bazolalela kukhona yena udokotela uGlassing. Ngase ngithi-ke kusihlalo umnumzane uMotlana lona ngoba vele yisitha ungamvumela kanjani ahlale na? Azange bangiphendule, baqhubeka kodwa wahlala. Kwathi ngakusasa ke kwase kuvela ukuthi bebeqondeni ngoba bahamba balanda abantu abanezikhalo ngenkosi yasemathulini lapha eMgababa noma eMnini nabanye abathize engicabanga ukuthi babeqhamuka eJozini. Kwaba usuku nje lokuhlasela ke amakhosi ambalwa. Kukhona-ke nonkosikazi othize ongasekho ngeshwa ohambe ngaso lesifo owayebizwa-ke njengokuthi uyisishoshovu kodwa engahlali ngisho ukuhlala ey'ndaweni zamakhosi, ey'hlalela nje lapha e-Hillcrest ey'ndaweni zabantu abadla izambane likabhondo. Sangazwa lutho-ke emveni kwalokho, sathi noma sicela sangatshelwa lutho. Sithe sibona sabona umbiko-ke usuphuma-ke emaphepheni kakhulu ayehamba phambili lana vele ahlale ehlasele Ngonyama Trust, ahlasele nobukhosi. Sekuthiwa-ke kuney'ncomo zokuthi ngenxa yokuthi-ke abantu abaphathekile kahle ngenxa yeNgonyama Trust Board namakhosi athize, kunconywa ukuthi iphalamende lo mthetho liwuchibiyele futhi liwuchibiyelisise noma kunalokho iqedwe nya iNgonyama Trust Board neNgonyama Trust, bese umhlaba-ke uphindela kuhulumeni, uzobe lapho usubuyiswa kumuntu ngamunye ngamunye uzicucu. Masubona lo mbiko sase-ke sicela yena umnumzane uMotlante ukuthi besicela ukuthi akakazosichazela ukuthi ufike kanjani la. Sikwenza-ke lokhu siyibhodi sesihlangene futhi namakhosi onke. Lokho sikwenza emveni kokuba uMdlokombane isilo samabandla esesikhuluma nje sesibuzile. Sasithe cha, lolu daba lubaluleke kakhulu ngoba lithinta ukuba umZulu, lithinta futhi emathunjini esizwe. Saba-ke nawo umhlangano kodwa-ke umnumzane uMotlante saphendulwa incwadi ephuma ephalamende ethi hhayi usewenza umsebenzi wakhe waqeda, ngakho-ke esikufunayo sikhulume nohulumeni, akasenawo amandla yena. Nabo labo dokotela uClassen sababhalela, baqale bathi hhayi nabezozokhuluma bakhuluma ngemali ethize, sathi masithi siyimisela ukuyikhokha base becasha. Amakhosi-ke aKwaZulu-Natal asethatha isinqumo sokuthi udaba olunjengalolu aluyobikwa esilweni ngokuyikho ukuze isilo sizonikeza umhlahlandlela ukuthi kwenziwe njani. Nangempela kwenzeka lokho, kuthe masekubikiwe sathi isilo naso mayisingena phela siyisilo ngabantu, siphethe abantu. Ngakho-ke asoyibika esizweni le ndaba. Yilapho-ke kwaqala kanjalo-ke ukuthi kube nembizo. Kwahlelelwa-ke imbizo, yahlelelwa ukuthi ibe sondini lapha Olundi enkundleni yakhona yezemidlalo. Kuleyo nkundla-ke leyo lo kwathiwa-ke futhi lolu suku lembizo aqondane nosuku olubaluleke kakhulu emlandweni nasesizweni samaZulu okuwumhla ka-4 kuNtulikazi kuJulayi. Lolu suku lubaluleke ngokuthi uJulayi mhla ka-4 ngo-1879 Yilona suku lapho kwasha khona amaNgisi elwa noZulu, ashisa isigodlo senkosi iSilo esasikhona ngaleso sikhathi, iSilo uCetshwayo. Manje kuhlala njalo kuyisikhumbuzo kuZulu ukuthi amaNgisi ngo-1879 ayethi aqeda ngoZulu emphuca konke. Ngakho-ke kuhlale njalo kulumela esizweni. Ngakho-ke ngomhla ka-4 kuJulayi ngo-2018 kwaba nembizo yesizwe samaZulu eyahleleka ngesikhathi esifishane kakhulu. Kodwa-ke ukuza kwabantu abashisekele kwamangaza ngoba beza ngobuningi babo abantu. Ngalolo suku ke uzokhumbula Mnguni ukuthi kuningi isilo esacela ukuthi kuqale kukhulunywe kube umbiko. Abesifundazwe, uhulumeni wesifundazwe wayeseqalile wayiqhelelanisa yena nombiko nencomo kaMnumzane Motlanthe, bathi abathintwanga ngisho ukuthintwa bona. Isilo-ke sakhuluma inkulumo yaso iyayikhulumela ukuthi uma nje nxa sisaphila inhlabathi kaZulu ayikuya ndawo. Sathi futhi nenkosi ewumZulu engeke ukuvikela lo mhlaba iyobe ayiyona inkosi ngaphansi kwakhe. Kwabonakala ukuthi lolu suku lanyakazisa abantu abaningi ngoba kwatholakala nabantu abangewona amakhosi noma abangewona amaZulu. Uzokhumbula ukuthi omunye wabo kwakuwumnumzane uCarl Niehaus. Kwafika abantu abaningi nalaba abayibiza ngo-radical economic transformation nani nabo becela ukubeka imibono ukuthi inhlabathi yesizwe ayindawo. Angeke-ke ngigxile kakhulu enkulumeni yesilo yonke, kodwa ngicabanga ukuthi-ke njengani abezindaba niyakwazi ukuthi niyichayise. Kodwa okubalulekile ngalolu suku ukuthi kwacaca ukuthi uZulu noma ngabe kuthiwa usephelile, kodwa uma ukhuluma ngenhlabathi uvuka nomelele. Lokho-ke kwathusa-ke, ngiyacabanga ukuthi kwezwela nakuhulumeni ngoba yaphela imbizo ngomhla ka-4 kwakuwulesithathu. Kwase kuthi ngakusasa ngomhla zinhlanu kuyu-Julayi kwabe sekufika-ke umbiko ufike esigodlweni sakwaLinduzulu wokuthi umengameli wezwe uMnumzane uCyril Ramaphosa uzobe ekhona kuleli kaMthaniya, ubefisa ukubonana neMbube ngalolu daba lenhlabathi. Nangempela-ke isilo, ngikhumbula ngangingakasuki-ke mina oLundi ngakusasa, ngisematasatasa namaphoyisa sizama ukuhlaziya okwenzakele ney'gigaba ey'mukelekile ney'ngamukelekanga. Sabe sesithi isilo kimi, ngikuphi khona? Ngasitshela ukuthi cha, ngisesondini. Ngisho ngomhla ka-5 ke manje, sathi sona ayi sesingase-Richards Bay sayohlola nje ezempilo. Sesithi-ke angingabe ngisahamba, kodwa-ke ngolesihlanu mhla ziyisithupha, mhla ka-6, lona suku eselivumelene ngaso nomongameli ukuthi koba nomhlangano lapha e-Waterfront e-Richards Bay ngo-3 ntambama. Ngakho-ke angibe khona kulowo mhlangano. Sathi futhi nomntwana wakwaPhindangene akabe khona kulowo mhlangano. Nenkosi yaseMadungeni, inkosi Chiliza, ibe khona kulowo mhlangano. Nangempela-ke kwasho ukuthi-ke angisasuki, ngisondelele eduze e-Richards Bay. Sekuthi-ke ngawo mhla ka-6 inkosi uChiliza yayisendleleni ibheke e-port izoya ngaseGoli. Ngathi ngathumela umlayezo ukuthi-ke awu iMbube ngoba uyayidinga uhambo lona lisale selima. Nangempela inkosi yakwaChiliza yabe isondele eduze nomnumzane uMntaka lona engikhuluma naye manje Mnguni. Nawe yathi iMbube sondela eduze ngokushesha. Ngiyakhumbula-ke ukuthi nawe wabe ususondela wayeka konke okwenzayo. Kanjalo-ke nomnumzane u-Ishwa Ramlachman waba ngomunye abasondelayo. Ngithe ngisathi ngiyabheka ngase ngithola ulwazi lokuthi umntwana wakwaPhindangene naye uze ngokugula uzobona undlunkulu wakhe khona eBay. Sengithi-ke uma sixhumana ngithi ngithi sengithi awu Shenge vele omdala ukufisa ube la. Engichazela ukuthi cha uzobona undlunkulu akaphathekile. Wabe naye kuphinda angeneseka konke phansi. Wasondela wazoba nesilo nathi. Sahlala-ke laphana sekuliwotela leli-ke kwakuseyi-Protea selibizwa nge-Bon manje. Kulindwe manje umengameli. Yayilokhu-ke ishintsha-ke inkulumo ukuthi uzofika ngo-3, ngo-3 kwathiwa ngo-6. Kuthe isilo mase sithi awu awachithwe lamanzi inkukhu ayikho, kwase kufika umlayezo ukuthi umengameli usendleleni. Kusho ukuthi wathi uma efika esuka la ekhona abeqembu lakhe-ke bamqalisa esontweni lapha elisentambanani, angazi noma i-Pentecostal Church yini, lapho afika umengameli exolisa esilweni wathi ufike wabambeka khona. Cha wafika-ke ngehora lesishiyagalombili ngo-8 lesifice ehhotela ehambisana nomnumzane uMabuyakhulu oke womunye bongqongqoshe besifundazwe. Sahlala-ke emhlanganweni ngokushesha uma efika, yize isilo sasingasaphathekile kahle emoyeni ngenxa yokuthi phela silokhu silinde azilanga ngisho ukudla kwasemini ngoba sithi hhayi akuqhelelene kakhulu uma kuwukuthi umengameli uzobe usela ngo-3 siyodla uma esefika, kodwa kwaze kwashaya u-8 azidlile nani. Wakubona-ke lokho umuntu omdala ukuthi kuyamphazamisa emoyeni. Wacishe impela umhlangano wangaqhubeka mase efikile umengameli, kodwa-ke uphinda angene wabe sewehlisa umoya, cela abantu abadala ukuthi hhayi ngoba sekuze kwahlangana kusale sekukhuluma. Engingakubalula-ke kulo mhlangano Mnguni ukuthi umengameli walibeka ngembaba wathi naye kunaso isiqeshana sendawo lapha ngase-Howick, ngakho naye uwumuntu wembube, futhi washo wathi akahambisani nombiko kaMnumzane Motlanthe ngoba phela mangabe kungathinta inhlabathi kaZulu kuzobe kuthintwa vele le ngcosana esebantwini abansundu ewu-13%. Wayibophezela kulokho ukuthi kungakhulunywa noma yini kodwa ngenhlabathi lena okukhulunywa ngayo eyesizwe samaZulu, naye njengomengameli uyavumelana nesilo ukuthi lo mhlaba ukwazi ukuhamba. Ngokuthola-ke leso siqiniseko sase sithi-ke isilo cha phela imdandi ukukhuluma nje bese sigcina la kuyofika abanye mengameli ungasekho bayishintshe yonke lento. Ngakho-ke asibe nento esiyikhuluma sigxile kuyo. Kwase kuvunyelwana ngokuthi i-ofisi lesilo lincedwa yimi nawe Mnguni lizoxhumana ne-ofisi mengameli ukuhlela umhlangano olandelayo. Angisho futhi ukuthi le nkulumo wayiqopha wena ngomshini. Umntwana kwaPhindangene wabhala amaminithi asithumelela sonke emveni kwalokho ngoba umengameli wayefike esegijima engenabo abasizi bokwenza zonke lezi. Futhi-ke lokho okuqoshwe phansi kukhona emshinini owawenza kanye namaminithi ayebhalwe uPhindangene ngesandla. Kuze kube namhlanje-ke asikafiki la esibe nomhlangano khona ngoba yasishintsha inkulumo ngendlela eziningi. Wangatholakala umhlangano ne-ofisi likamengameli iy'khathi ey'ningi, kwagcina kungazakali ukuthi ubani e-ofisini likamengameli obhekene nalolu daba. Angidluleke lapho Mnguni ngoba ukusuka lapho kube sekuthi ngonyaka olandelayo u-2019 Samangala sekuthiwa sekukhona futhi olunye uhlaka olukhandiwe okuthiwa i-Presidential Advisory Panel. Usihlalo wayo kwakudokotela naye ongasekho, udokotela uVuyo Mahlathi. Nalo lolu hlaka likaze lisibize, alikaze lihlangane namakhosi. Sithe sise-London neSilo, nawe futhi wawukhona. Sabona uma sesibona ey'ndabeni, uma sibona yena umabonakude ukuthi awu, nalolu hlaka nalo seliphinde labhala into efana ncimishini kaMotlanthe, obonayo ukuthi kuthathwe lokho kwakubhalwe uMotlanthe kwavuselelwa. Angigcizelele kulokhu Mnguni ukuthi lokubhala into efanayo kungekho ucwaningo kukhombisa ukhondolo oluthize engicabanga ukuthi luqondwe abathize, ngoba namanje kungekudala nje mawukhumbula emavikini amabili ikomidi lelo kuthiwa i-portfolio committee ifike yazolalela isethulo seNgonyama Trust Board ngokusebenza kwayo ngonyaka ophelile. Umbiko ongenachopho, kodwa wathola ukuthi bese bekhulume vele ngayizolo ukuthi abeze nesinqumo esifana nesikaMotlanthe, ngoba kumanje nje njengoba sikhuluma ubonile namaphephandaba ukuthi bathi bayafisa ukuthi kube khona uphenyo olunzulu ngeNgonyama Trust Board neNgonyama Trust. Bathi futhi bafuna ukuya ePhalamende, bancome ePhalamende ukuthi ayiqedwe iNgonyama Trust noma umthetho oyikhandayo uchitshiyelwe. Ngisho ukuthi lolu khondo lolu luqhubeke njalo, yize ubufakazi bungekho, yize futhi ukuthintana nabantu namakhosi kungekho. Futhi Mntimande, ngicabanga ukuthi yebo Mnguni. Ngiyaxolisa Mntimande, ngamafuphi uyaqinisekisa ukuthi lokhu okwakulwelwa yiSilo ukuthi kuvikelwe umhlaba kaZulu useyimpi ekhona. Ukuqala lokho. Okwesibili, ngiyafisa nami ukufakaza, bengingazi ukuthi uzofika la ufika khona manje, ukuthi nembala Zulu uMengameli Ramaphosa sahlangana naye. Umntwana waphinda angene unamaminithi, umntaka lo okhulumayo unokuqoshwe phansi. Akekho omunye umuntu onalezi zinto zombili. Yimi nomntwana waphinda angene ngomhlaba kaZulu. Lokhu kuhle kushiwo ngoba amagama okugcina esilo kuthina sonke athi asivikele umphefumulo kaZulu okuyinhlabathi, ngoba sebelinde ukuthi sona sebenzisa amagama aso, sebelinde ukuthi mina ngife, uma ngiye ngafa bazonidla nonke niphele, bazoqala ngomhlaba. Ngifisa-ke Mntimande ukuqinisekisa ukuthi ngabe impi ebeliwa uMdlokombane isaqhubeka yini, asakhona yini amankentshane afuna umhlaba kaZulu. Yena umengameli wezwe owavuma oqoshiwe, ngoba simlinde ukuthi uma esekhuluma okunye okuhlukile, ngoba sinako okuqoshiwe akusho yena esilweni. Sebeke babuya yini ebukhosini kumakhosi endlunkulu naNgonyama Trust bazoqinisekisa ukuthi ngeke basayithinta inhlabathi yesilo, ngoba ukusaba lapha phandle kusekutheni njengoba singasekho nje isilo, amagama aso esawasho ngomhla ka-22 January sekusele nje inyanga sebuze ukuthi uma sengike ngahamba bazonibhudubeza, sekukhona ukwesaba ukuthi sekungaqala lokho uhambe umhlaba waZulu. Ungaqinisekisa yini njengesandla sesilo sokuphosa ukuthi leyo mpi isekhona? Hayi, ime ngenyawo Mnguni leyo mpi, ngingaqinisekisa lokho. Futhi-ke ake ngichaze la Mnguni ukuthi Ububhimbi nobuvaka balaba balwa nenhlabathi kaZulu noZulu buyafana. Angihlehle nje kancane ngithi isilo sithe uma sesibuya eLondon ngo-2019 sesiza sekuthiwa-ke khona nalo olunye uhlaka likadokotela uVuyo Mahlathi. Kwaba khona ukuxhumana, sabhala incwadi, sabhalela umengameli ukuthi ngathi ukwenza akusafani nalokhu esasikhulume ngakho ngonyaka ophelile, esho u-2018. Leyo ncwadi sathumela umntwana uMbonisi ukuthi benomntwana uThulani ukuthi abahambe bayoyinikezela e-ofisi likamengameli ngezandla. Ngoba ngaleso sikhathi umengameli wayesephendule ephalamende nabembuza ukuthi ngapha ukhuluma ukuthi kumele kudliwe inhlabathi ngaphandle konxeshezelo, kodwa ngapha ngakuZulu ubonakala eyiphikisa. Wasethi ephalamende umengameli cha, usekhethe ithimba longqongqoshe ngithi abahlanu ukuthi babonane neSilo nokuthi futhi babonane neNgonyama Trust Board ngalolu daba, ngoba kucaca ukuthi akekho okhulunyisiwe kulokho. Wayiphendula-ke incwadi ebhalwe yiSilo umengameli, wayithumela ngomhlonishwa ungqongqoshe ongasekho uMnumzane uJackson Mthembu. Leyo ncwadi futhi iyemukelwa yimi eMgungundlovu, lapho umengameli ayekhuluma kuye angalithinti kodwa udaba lomhlaba kangako, kodwa esho ethi cha usayibophezele kulokho ayekhulume nakho neMbuli. Njengoba-ke ngithi ukwenza kuyafana Mnguni, ngisho ngoba ngaphansi kukasekela mengameli uMnumzane uMabuza, labo ngqongqoshe-ke ngithi okuthiwa interministerial, ngathi-ke kwathiwa ngoba iNgonyama Trust ayithintiwe nesila sithintiwe, leli thimba likadokotela uMahlathi alizokhuluma nathi. Wenza isimanga-ke ongasekho udokotela uMahlathi, ngoba wathi ucela umhlangano ethi-ke ethuma njengomkhongi inkosi engasekho, inkosi yakwaMahlangu, yayiwusihlalo wendlu kazwelonke yobukhosi. Savumelana nalapho ukuthi asihlangane kuphi njengebhodi leNgonyama, sithi phela sizobhekana naleli thimba, ngoba omunye wamalungu aleli thimba udokotela uNgcobo osebenzela ngithi laba ekuthiwa iJohn Dube Institute oyikhanda layo. Kodwa wafika nesimanga udokotela uMahlathi ehamba yedwa, wathi hhayi sekwenzeka iphutha laphana esikhumulweni sezindiza e-OR Tambo, laba ozakwabo sebeshiwe yindiza. Ngathi-ke, oh dokotela, nalona ohlala ngapha ngakithi naye ubefunani ngaseGoli? Wangaba nampendulo. Kodwa bese sitshela khona wathi behlukene ngembono kulombiko wawo abawubhalile, kwaye sayena uqoba kahambisani nawo. Wasebala-ke omunye anabo ukuthi cha, imibono ikakhulukazi yomunye uprofessor wase-University of Western Cape, udokotela ngithi uRuth, sengikhohle isibongo ngisikhumbula manje. Ngisho-ke impilo ihlasele njalo Mnguni, ngoba noma-ke sebuzile omdala sekuvele kwachanaseka-ke lapho emveni kwalokho, ngoba nje njengoba ngisho ukuthi kulokhu nje sikhuluma portfolio committee yonke impi ibhekene neNgonyama Trust Board. Siyabona kwenzekani ngamakhosi kwamanje, kuzanywa yonke imizamo yokubheca iNgonyama Trust Board ukuze kubukeke kuyisilwane esiyinunu esingafuneki, bese kuba nezizathu ngasohlangothini likahulumeni lokuthi ayiqedwe lento. Angisho futhi lokhu Mnguni ukuthi emveni kwembizo ka-2018 uhlaka lwamakhosi luhambisana nenhlangano yamakhosi iContralesa beze eThekwini Kwafike kwakhona isethulo abasenzayo ukuthi amakhosi, lokho abakubiza ngokuthi yi-Durban Declaration, ukuthi uma ngabe uhulumeni noma nanoma ubani wathinta umhlaba weNgonyama Trust ethi uyawemuka, amakhosi asezweni lonke eNingizimu Afrika ayohlangana abe munye ukuvikela inhlabathi yeNgonyama nokuvikela inhlabathi yobukhosi izwe lonke. Namanje njengoba ngikhuluma nawe nje, evikini cishe noma emavikini amabili, mhla ka-24 bekunomhlangano khona la eThekwini, umelwe kukhona i-National House, kukhona u-Contralesa, kukhona i-Royal Bafokeng, besazogcizelela ukuthi amakhosi angokuqala ukuba uhulumeni emlandweni wesintu awayivikela inhlabathi kuze kube sekugcineni. Akusho lokhu ngoba nawo la hamba khona sebathi ayahogela, ayabona ukuthi kusahlaselwa yena Ngonyama, ukuthi make kwaphela-ke uZulu ngobe kuphele zonke izizwe ey'khona. Sisemeke nalokho ukuthi sibhekene-ke nemikhonto ecijwayo ukuthi-ke akwenzeke lokhu isilo sethu esasithi-ke siyokulwela kuze kube yilokho. Uma Mntimande sivuka kusasa, ngoba ngokukhuluma kwakho umhlaba kaZulu awuphephile. Uma sivuka kusasa ungasekho, sekushaywa imithetho ethi ubukhosi abusenamhlaba, kuzomthinta kanjani umuntu ohlala endaweni yobukhosi noma umuntu ongumZulu? Yini eyosuka kithi? Mnguni, ngicabanga ukuthi kuningi okuzokwenzeka uma ngabe kungenzeka into enjengaleyo. Okokuqala, umuntu onempahla njengomhlaba, uZulu unelungelo ewonke ukubeka uvo lwakhe uma ngabe kuwukuthi khona imithetho ehlongozwayo eqonde ukumephuca lokho okuncane asenakho. Lokho angahamba aze ayofika ngisho enkantolo yomhlaba, ngoba ngisho inhlangano yezizwe yamukela ubunikazi bomhlaba bezizwe zendabuko noma kuphi emhlabeni. Ngaphezu kwalokho, kungadingeka ukuthi uZulu, uyakhumbula ukuthi kukhona la isilo esake sathi umuntu nomuntu akakhokhe noma u-5 rand ukuvikela inhlabathi. Ngicabanga ukuthi naloko kungayelinye lamasu lokuthi sihambe size sifike enkantolo yomhlaba sibabaza ukuthi kwenzekani. Futhi-ke okunye okunokwenzeka mhlazane, ngoba abantu abaningi abanakile ukuthi ububha lobo buqala kancane kancane, kodwa mhlazane ungasenayo indawo yokuhlala okungeyakho, ubokwazi ukuthi sekuphelile ukuba umuntu, usuwumhambo. Ngisho ukuthi ububha bobhebhetheka ngamandla engathi kufuthwa umoya mhla umuntu angaba nayo inhlabathi. Futhi-ke lokhu uhulumeni akuhlongozayo esesikubone sekusetshenziswa ngisho iy'nkantolo zikhiphe iy'nqumo ey'ngahambisani nobufakazi obuphambi kwazo, ngoba kujahwe ukuthi abantu abanikezwe le nto okuthiwa ama-PTO. Ngamanye amazwi, esikhathini sanamhlanje ukuthi uhulumeni ngabe usakhuluma ngamaphemithi. Iphemithi imvume, akulona itayitela. Uyakhumbula ngesikhathi zobandlululo kwakhona imvume yokuba sedolobheni, kube khona imvume yokuhlala elokishini, kube khona imvume yokuqhasha. Uthi uhulumeni ney'nkantolo ezingixakayo, ngoba phela labehluleli ababehlulela abantu basemakhaya, kodwa nabethi umuntu akaphathe i-PTO ahlehla emuva kubekiwa phambili. Ngizama ukuthi kuningi okuzoqhamuka lapho, ngoba kukhona naleli qiniso abantu abasafihlelwe lona lokuthi kudala uhulumeni athi iy'ndawo zasemakhaya nazo ayikhokhe intela kamasipala yama-rates. La kwaZulu-ke kume ngokuthi iNgonyama Trust ikhona. Bese bengalikhiphi iqiniso ukuthi uhulumeni ngoba ngaphandle kwala KwaZulu Natal iy'ndawo zamakhosi kulezi ezinye iy'fundazwe zisegameni likahulumeni, uhulumeni okhokhela omasipala ama-rates. Kodwa uma kuza ngapha ngasohlangothini leNgonyama Trust sibukeka sibabi masithi-ke inhlabathi ebingakhokhelwa zonke ley'khathi ney'nsiza zomasipala singayiboni. Sicela-ke kuxoxiswane kuqala. Bashaya ingathi sinenkani kodwa uma ungababuza yingoba uhulumeni uyabakhokhela lamanye amakhosi izwe lonke ekhokhela omasipala ama-rates zibe izizwe ingatholi lutho nentuthuko ingekho. Ngisho ukuthi kuningi kakhulu Nguni okungavela obala okungekuhle iningi lakho kodwa-ke ngoba uZulu eyimbumba kulolu daba okodala ukuthi kwayena uhulumeni angabukeki kahle kubantu ababheke uholo kuye. Amafuphi Mtimande uthi yikhona iy'ndlela ezingenziwa ukuvimba ihlazo lokuthi uZulu ahlubule ngoba isizwe singenamhlaba. Ngiye ngizwe abanye uma sebedlala nje nasemsakazweni besho amagama abuhlungu ashiwa inkosi uCetshwayo uma ebuya kade iboshiwe sebeyise endaweni lapha ngase sekukhona manje Holiday Inn khona oNdini bethi bayibuyisele ekhaya kade beshise uNdi ngo-1879 ngomhla ka-4 July. Ithi inkosi uma ibuya kuthiwa nalundi yalibona selishile iya isho ngesililo ithi kusewundini lolu selumahlikihlikana. Ngiye ngithi-ke uma abantu bedlala bathi hhayi mina ngiqhamuka ondini olumahlikihlikane, bacabanga ukuthi umdlalo kwakuyisilili inyembezi ezazophela ngaphakathi enkosini uCetshwayo ukuthi Ondini indawo eyayinamakhogwane alengiselwe inkulungwane eyinhlanu yayisingumlilo yayisithi awu usewundi lolu selumahlikihlikane. Ngamafuphi Mtimande inkulumo yakho la ingethusa khona futhi ngicabanga ukuthi wonke umuntu ufuneka imethuse. Ngizolokhu ngibuyela kulolu daba olokuthi kuze kube namhlanje zimbili uZibandlela uMdlokombane esebuzile asikho isiqinisekiso esikhona sokuthi lo mhlaba omncane kangaka uyobuse ngowethu ngonyaka ozayo ngalesikhathi. Uma kuyiqiniso lelo, alindeni amakhosi, ilindeni Ngonyama Trust. Yini ingabuyeli pho kuZulu? Kuyothatha isinqumo ngoba iqiniso lithi mhla kwenzeka sobe singasekho isikhathi sokuthi uZulu aqonde ukuthi nembala umphefumulo kaZulu usuphumile kuwo. Ukwesaba kwengonyama yethu ebuzile sekuyiqiniso. Yini amakhosi neNgonyama Trust ungabuyeli kuZulu? Ngoba imbizo njengobusho yathi impendulo isenhlabathini. Singalindela yini ukubona iNgonyama Trust ibuyele enhlabathini ngenhloso yokuthi lolu daba lulungiswe luphele ngoba izithi iNgonyama isondini ifuna kuqoshwe phansi ukuthi ngisho ingasekho isimathamba amhlophe akhona oyedwa umuntu kaZulu ozosuswa emhlanganweni owawukhona wawukhona Mtimande ngikhona khona umntwana wakwaPhindangene yathi iyolwa ngisho isimathamba amhlophe uma ngabe kuyothinta lo mhlaba kodwa uZulu kufuneke uqasheliswe Mtimande. Nguni, kuyiqiniso lokho okushoyo, isidingo sikhulu kakhulu manje sokuthi kuyiwe enhlabathini ngoba iy'khathi ey'ningi kunendlela yokuthi abantu bathatheleke phansi ingathi abawazi amalungelo abo. Futhi ingabi bikho ukuxoxisana nabo ngendlela eyilo, ngoba uma ubheka nje izwe lethu sekwaba izwe lamaNgisi, ngisho incwadi kahulumeni kuthukela nje-ke uma ngabe kukhona uyithole ebhalwe ngolimi lwakho, kodwa kube kuthiwa-ke umthethosisekelo kuthiwa uyivikela zonke iy'limi. Kuney'zathu ey'ningi-ke ey'dala ukuthi njengoba-ke kubukeka umlando usubhinjiswa kusemanje, amakhosi njengabaholi besizwe ney'nduna okuyizona ey'phatha inhlabathi nsuku zaphuma, kube nokhuqulela ngoqo kwesizwe samaZulu ukuthi sizibona sikuphi ngenhlabathi yaso. Asisho ukuthi siyakwemukela ukuthi ikhona lento yokuthi abantu abayi nganxanye bengamanzi, kodwa iningi labantu isikhathi esiningi alitshelwa amaqiniso ukuthi lithathe iy'nqumo ey'phusile. Luyadingeka-ke lolu daba lomhlabathi ukuthi lixoxwe ngendlela yokuthi abantu abafunzwa ukuthi bathini oqala lokho, kodwa banikezwa ulwazi lokuthi bayithathele isinqumo, ngoba inhlabathi kaZulu ngisho amaNgisi sekuthiwa-ke kuthathwe izwe elincane laselisele ngaleso sikhathi okwakuthiwa iZululand ngo-1887, lafakwa ngaphansi-ke kukahulumeni wobukoloni owawuphethwe amaNgisi eKapa. Kwaqoshwa phansi namanje kubhaliwe ukuthi umhlaba wesizwe samaZulu awuthengisi, awuhlukaniselwana, ubanjwe njengesiqabetho ngaphansi kwenkosi, bese izakhamizi nabantu besizwe sisonke banamalungelo abawakhonzelayo izizukulwane nezizukulwane. Manje-ke uma ngabe kuwukuthi lokho kushintsha, kuyomele kushintshe umthetho wesiZulu. Uma ngabe ubheka nje umuntu okuthiwa uthengisa inhlabathi, suke engashiwo inhlabathi lapha ezweni lenkosi, suke kushiwo amalungelo akho osuke uwakhonzele. Kodwa hhayi ukuthi ukhiphe iy'cucwane zamaphepha ukuthi naloyo naloyo sekuselokishini la endaweni yenkosi. Ngakho-ke ngicabanga ukuthi lokho esikuphindaphindayo Nguni ukuthi kuyadinga ukuthi sibe nokuqonda ukuthi iyona nto kuphela esisenayo njengesizwe esikwazi ukuyigqaja njengesizwe. Sinezinto ey'mbili uMdlokombane esimkhomba ngazo kulokhu. Usiko olufike lwabopha isizwe ndawonye ngaphansi kwenkosi eyodwa isilo, bese kuba inhlabathi le encane esasele. Kuyadingeka ukuthi makukhona ukukhathazeka njengoba sibona imikhonto esikhombayo, uZulu akayithathele isinqumo. Sasivele isilo sesishilo sathi masikhuluma nomengameli encwadini le ngikhuluma ngayo, sizwa ukuthi uthi umengameli useyithathe indaba wayifaka kongqongqoshe abahlanu. Sathi isilo ngokwesintu la kwaZulu udaba mase luphakathi kwabadala lusezandleni saso isilo kanye nomengameli wezwe, alube lisaya phansi. Ngakho-ke yena njengenkosi yabantu osekumsalele ukuthi ayothola uholo ebantwini bakhe, ngisho ukuthi kwakuyezinye zezinhlelo ekudingeka ziye enhlabathini engakakhulumi kuMvelinqangi ngendlela akhulume ngayo. Ngoni. Ntimande, ngiyazi ukuthi kubikile ukuthi isikhathi ngeke sibe naso eside namuhla, kepha ngizobe ngithatha nje lokho okungamanoni amqoka. Uma ngase Ntimande kuvele ithuba lokuthi weluleke iNdlunkulu kaZulu ngobungozi bokuhlukana kwayo ngesikhathi lapho kufuneke kuvikele umhlaba. Ungathini kuyo, ngoba ikhona ingozi yokuthi ngalesikhathi abantu bengaboni ngasolinye, bese isandla somubi sisisebenza sisigovuza sisigovuza, ithi siphaphama sikhuza ngapha kanti iyahamba inhlabathi. Ungaweluleka uthini iNdlunkulu yakithi ngobungozi balokho? Ngoba ngikusho lokho ngoba iSilo uMdlokombana wexwayisa ukuthi uma sike sangabona ngasolinye lungakalungi udaba lomhlaba, ikhona ingozi. Nanka lamagama, ikhona ingozi yokuthi laba abafuna ukuthatha umhlaba basiqhathe ngale ndlela yokuthi sibheke eceleni kanti basebenza bona ngapha udaba lomhlaba. Ungathini kwabenkosi ngalesikhathi simqoka kangaka? Cha Mnguni, ukuhamba ngemazwini akho, silo sake senza isibonelo ngempi yaseSandlwane ka-1879 ukuthi uZulu lapho wayehlukene phakathi, kodwa kwathi uma kuqhamuka isitha wathi eyengxabano yasegcekeni ake ime eceleni kubhekwane nesitha. Indlunkulu ngicabanga ukuthi singayikhulekela futhi siyiluleke ukuthi ake ibheke emsamo, ikhuleke nakuMvelinqangi, ihambe iyothetha nasemalibeni ukuthi abangasekho ake bayinikeze ukukhanya okungcono, ngoba lokubanga kwasegcekeni ikona okungenisa amanzi ngomsele. Kungabaluleka ukuthi indlunkulu iqinisekise lokho ukuthi ngabe lokubanga lokhu kungaphezu kwenhlabathi, kungaphezu kwesizwe yini, bese ukusukela lapho ibone ukuthi iyixazulula kanjani le ndaba yayo yaseNdlunkulu, ngoba yize thina sime kude sinawe Mnguni kuningi esikwaziyo, kodwa-ke esigcine njengesifuba ngoba sasiyaliwe futhi-ke kuyohlala kusey'fubeni. Okunye kuyasihangaza sikubona sekwenzeka manje, ukuthi-ke awu kusesekuseni kangaka sekuqhamuka izinto ey'fana nalezi. Lokubambisana kwaseNdlunkulu kwehlisa ngisho isithunzi sakuZulu. Ukuhamba nendlela isilo esatshalwa ngayo kwenza umhlaba wonke usihloniphe, ngisho ababengazi ngoZulu kangako, kodwa kwabanikeza isifundo. Kuthe kungakabi kuphi nakuphi sesibona-ke lokhu esikubone sekubhebhetheka okuyisilonda okungapheli. Siyayicela indlunkulu, ngiyacabanga ngoba ikhambi likhona futhi nabo iqiniso bayalazi ukuthi ake kubuyeleke endaweni yakhona ukuze kube khona ukuqonda nokuholeka kwesizwe. Siholwa khona endlunkulu yiloyo oyinkosana yasendlunkulu okumele ahole. Asifuni-ke ukubukeka engathi siyagxambukela, nesikwaziyo sima kude nakho, kodwa nje sekufike la engicabanga khona ukuthi uZulu wonkana mangabe indlunkulu ingasitholi isisombululo, akube uZulu othola isisombululo. Akuqali ukwenzeka into enjengale ndlunkulu, kodwa-ke akukaze kufikiswane ey'nkantolo. Uma ubheka yonke imilando, ohulumeni bangalezo yikhathi babekhetha lokho okuthiwa ikhomishana ilalela ubufakazi ukuthi bekwenzekile. Lokhu-ke kuyasethusa-ke ukuthi udaba lusenkantolo, nenkantolo ayikaphawuli ukuthi ukuthi inabo ubufakazi. Sekukhona eminye imibango. Ngiyayifisela mina indlunkulu ukuthi ibheke ngenye indlela, ilalele ngenye indlela ukuze nesithunzi sasendlunkulu sibuye. Ngulu. Mande amagama ngiwasho ngeke ngiwaphindise emuva ngoba ayiqiniso engilaziyo. Ngomhla ka-9 kuNcwaba esigodlweni oNdini amakhanda etafuleni ayemane kuyisilo samabandla kuwumntwana wakwaPhindangene kuwumehluleli uNgwenya lo engikhuluma naye nami. Ayangihlupha-ke la magama ngiwaphinda ngoba ayangihlupha. Ithi Ngonyama Mageba isho kumntwana sekusele mina nawe kubafu uma kuhamba wena noma kuhamba mina noma sihamba kabi sobabili isizwe siyoba senkingeni ngoba kunamaqiniso aziwa kusho sona isilo yithi sobabili nanka amanye asezokwaziwa umtimande nomntana elinye lalamaqiniso elokuthi uma isitha sethu kushisilo sifuna ukusihlakaza sizosiqhatha njengoba silapha endlini sisalinganisa ngendlu esasikuyona igumbi sasikulona ngelinye ilanga kuthiwa umuntu imande kazwani nesilo ngelinye ilanga kuthiwa umuntu akazwani nomntwana waphinda angene umuntu waphinda angene azwani nomuntu imande sathi isilo kuyobe sekuqala-ke kofa oluyosihlukanisa Ngiyasaba-ke Mtimande ngoba ngiyakubona lokho kwenzeka ngesami isikhathi. La ngiya khona ngiye ekuthenini yini engenziwa iNgonyama Trust? Ngoba kimina iNgonyama Trust ayiyona isakhiwo sikahulumeni. Yebo yakhulunyelwa uhulumeni wakwaZulu, kepha iwuhlaka lobukhosi ngoba inhlabathi uZulu ngaphandle kwenhlabathi akekho. Uma ususa inhlabathi kwisilo sakwaZulu asisekho leso silo. Uma ususa inhlabathi kubantu bakwaZulu asisekho leso sizwe. Yini engenziwa lolu hlaka olumqoka kangaka oluyiNgonyama Trust ukuhlanganisa amakhosi, ukuhlanganisa indlunkulu ngalolu daba lomhlaba? Uzothi omunye yini ngibuze lo mbuzo, yingoba iqiniso lithi imbizo yokuqala ngqa yamakhosi ngale kwedemokhrasi eyenzeka ngo-2012 ngoMarch 21 eNyokeni yayilekelelwe isandla seNgonyama Trust yenza umsebenzi oncomekayo yokuthi kubuyelane amakhosi ayesehlukaniswe yipolitiki. Iqiniso lihle silikhulume nje, ayesehlukaniswe yipolitiki. Yini manje Mtimande eningayenza ukuthi nihlangane, ngoba isikhona into ethi into ifinde laliboshwe umdlokombane lebutho iyinsizwa liyaqaqeka. Ifinde laliboshwe umdlokombane emakhosini liyaqaqeka. Kungaqaqeka lamafinde engikhuluma ngawo, nefinde lokuthula endunkulu liyaqaqeka. Kungaqaqeka lamafinde, ukwesaba kwami kusekuthenini lesa siprofetho somdala sokuthi uma engasekho, uma engasekho bayonibhudubeza bafa. Yini engenziwa iNgonyama Trust? Yini engenziwa yithi? Yimi. noZulu nanku ulalele nabeNguni balalele. Ungasilekelela kanjani lokho? Phela kuseqhulwini ngokukhandeka kweNgonyama Trust kwakuwukuphephisa okuningi okunokwenzeka. Singeke ke sama sithi ngoba kusenaloko okwenzeka eNdlunkulu isilo singasekho bese sithi asizukwenza lutho. Maningi amakhosi angithintayo athi angikhulume nondunankulu wesizwe ngendlela yokuthi kulungiselelwe ukuthi kube khona imbizo. Kona sibalulekile ukuthi lolu daba ngeke salixoxe nje sihleli ey'thangamini nasemahhovisi, kodwa-ke kubalulekile ukuthi nohulumeni sixhumane naye, kodwa sibe sikhulumela phezu kokuthi isinqumo esithathiwe isizwe sithathwe isizwe singazange sifunzwe ukuthi asivume ukuthi sisithathe futhi ngokulandela inqubo uZulu aphila ngayo njengoba usho nje ukuthi ngo-2012 kwaba khona imbizo yokuqala emveni kwentando yeningi. Leyo mbizo-ke ebisilandelwa ile ka-2018. Vele kumele kube khona imbizo kuZulu ngoba abantu nabelalela bezwa lezi zinto ey'shiwo sey'khulunywa ngesiNgisi zenza ukuthi bazenyeze bangazi ukuthi bafuna ukuyiphika ukuthi bangobani. So-ke umbuzo othi yini engenziwa iNgonyama Trust kulesimo esinje, ukwenza lokho esike yakwenza phambilini, ngoba zombili le mbizo okhuluma ngazo zayikade vele zibizwe ngokusetshenziswa kweNgonyama Trust. Futhi angigcizelele lapho ukuthi Ngonyama Trust mayibiza le mbizo selokhu kwathi nhlo yayibiza ngokuthunywa yisilo, futhi imali eyisetshenziswa lapho kube kungezona imali kahulumeni, ngoba kukhona ukudideka okukhulu kokuthi uhulumeni uphonse isamba zeyimali lapha ohlakeni lweNgonyama Trust. Akulona iqiniso lokho. Imali eyicoshwa kubo abantu laba, njengoba nohulumeni ebuye ebukeke engathandisisi kahle. Ngakho-ke ukubiza imbizo, ngiyafisa ukuthi uZulu wonkana azi ukuthi kuyolekelela mhla kwanezivumelwano nosuku nendawo, naku-ke sihlaselwe nayi lolu bhubhane, kodwa mhla kwaqopheka usuku sicela ukuthi benze njengoba babenzile ngo-2018, bayiseshe bona emaphaketheni, ngoba iy'mali sisayindula okwamanje, kodwa la esiya khona phambili siyabona ukuthi uZulu uma nje inqobo esenayo inhlabathi, awu kuyoba isizwe esihloniphekile i-Afrika yonke ngaphezu kwalokhu ahlonishwa ngakho uma Manje elakho-ke lokuphetha kusasa lokhu kusayo, angithi nje namhlanje ebusuku ngokomlando yagibela phezu kwenkunzi, ingene ingumntwana uZwelithini, iyawuphuma kusasa esiyimbube yomhlaba, ayisekho-ke phakathi kwethu. Uthini umyalezo wayo wakho thina esikholwa ukuthi saphila ngalolu suku? Ngibona ngiyadabuka, kodwa ngibuye ngiqine idolo ngoba lolu suku belihlelelwa ngey'ndlela ey'ningi ebeziyoqhamuka nesimangaliso kusasa, njengokusho ukuthi uZulu usiseke ngendlela eyisimanga okuthi emlandweni azabe nenkosi ehleli iminyaka engama-50 esihlalweni. Sicishe nje safika lapho, sishode ngey'nyanga. Kodwa-ke elami lokuphetha nokusonga ngithi akube usuku lakusasa, ukusukela nje kwamabili namhlanje nendlunkulu yonke kube yilapho esiguqa khona, sibiza inyanya, sibiza umdali, sithi akasenze sibambane, sibumbane, sizalwe kabusha, sizizwe siyisizwe, sibeke eceleni ukungezwani, Sikhulekele ukuthi eminye futhi iminyaka engama-50 uZulu abe esamile, ezinzile futhi eqinile, ngoba siyabona ukushabalala kwezizwe nezizukulwane. Kodwa nje ngithi uZulu ewonkana akube usuku lolu lomkhuleko nokujabula, lapho esithi khona sonke sithi bayede, kube ngathi siyambona. Angibonge Mnguni. Mande abohlanga, njengoba ngiye ngasho ukuthi kusasa usuku olumqoka, sonke sinje, ibutho lonke linje, uZulu wonke unje, ngokuhlonipha iSilo ukuthi sesisesihlalweni. Ayikho-ke enye indlela yokuhlonipha iSilo ngaphandle kokufuna lokho okwakuyizifundiso nempilo yaso. Okumqoka okuyisifundo ngeSilo esesibuzile Mntimande, uxolo, ngamandla aso okukwazi ukuba inomfi, ngolimi lwesilungu kuthiwa sibe yi-glue, inomfi esihlanganisa sonke ngokwahlukahlukana kwethu. Uma siqhubekile sayilokho, ngibona ukuthi siyobe sesihloniphe ngokufanele. Okwesibili, sasishiya neqiniso elithi akuvikelwe isihlalo nesimiso saso. Kule nsuku besilokhu sikhuluma ngesihlalo, sazokhuluma ngesimiso sesihlalo. Ngibona ukuthi siyobe sisihloniphile ninabohlanga Mntimande uma senze njalo, sahlonipha isihlalo nesimiso saso. Okwesithathu, uma sivikele inhlabathi, ngoba iyona nto eyenza sehluke, iyona nto eyenza sihlonishwe, iyona yenza umlando wethu ube ngumlando ophilayo, ngoba lo mhlabathi, lenhlabathi okukhulunywa ngayo akuyona ethengwe izolo, ile eyathengwa ngegazi lawokhokho bethu. Ngakho uma sekuhambele inhlabathi, kuhambe ikhasi elimqoka eliwumlando wokuthi abazali bethu nabazali babazali bethu bake baphila. Lapho sikhona sibhekene nehlazo phakathi kokuthi siyalungisa noma siyabhuda nje kulo. Ihlazo lokuthi kungakapheli ngisho unyaka, umvikeli wethu, umvikeli wesihlalo engekho phakathi kwethu, bese sibhidliza konke, ngisho konke ayesekubophile kwangamafindo, ayesekubophile kwayizimiso ezenza ukuthi sime njengoZulu. Esinye saleyimiso ukuba nobukhosi noma amakhosi ezizwe. Ngiyakhuleka Mntimande ukuthi ngamandla eninawo niwakelekelele amakhosi ohlanga, ngoba enye yezinto isile sasikhala ngayo ukuthi sibhekene neshwa lokuthi amakhosi amadala ayahamba emhlabeni, kungena amancane angenawo nawo umlando ofanele ukuthi siyini isihlalo nokuthi bona bengamakhosi baxhumana kanjani nesihlalo. Size sathi kuwe Mntimande, hamba ovula ikholeshi lamakhosi, uvuse iBhekuzulu. Siyokubiza ngelinye ilanga uzosichazela usuhambe kanjani ekwikolishi lamakhosi. Isile sathi livule Ngoba sasibona ukuthi bangahamba bebadala kuyosala abantu abangenalo ulwazi. Okunye okumqoka nina bohlanga elokwamukela ukuthi uZulu uqhamuka ngey'ndlela ezahlukene. Isilo sake sakhuluma inqaba, kwaye kwakhona inkulumo ethi hhayi kukhona abantu abanguZulu ongcono ngoba behlala kwaNongoma, banguZulu ongcono ngoba bona benamabheshu benani nani, kube khona uMntimande abangenalo ibheshu. Sathi isilo bonke labo bantu banguZulu. Ngamafuphi ngithi siyobe sisihloniphe ngempela isilo uma siqinisekisile ukuthi nakuZulu akukho ukubandlululana, ngoba impi enkulu nengasinqoba ngeyokuhlukana phakathi singuZulu ngoba sibandlululana. Kumaqembu epolitiki ngizophinda amazwi asisile, konke kuyafika kuyedlula, kepha ukuba nguZulu kungunaphakade. Uhlaleleni eqenjini elingafuni ube yilokhu ozalwe uyikho? Uholwa kanjani ngabantu abathi yebuza ungabi yilokhu ozalwe uyikho? Ngoba caphuna amazwi esilo, ukuba ngumZulu kungunaphakade, konke kuyafika kwedlula. Ukuba iqembu leli lakho lepolitiki yinto yekhadi nje, uma ungasalikhokhanga uselona ilungu. Kodwa ukuba uZulu ikhadi onalo ungunaphakade. Umbuzo uthi-ke uyoze ufe nje ufele into edlulayo uye kukuvikela le engunaphakade, bukuphi ubuhlakani kulokho? Mntimande, sibonge kakhulu ngobukhona bakho. Kusasa ninabohlanga sinomntwana uZebulon uNqama nabo, naye uzobe ekhuluma ngomlando omqoka wesibaya nokuthi kumqoka ngani ukufaka inkosi esibayeni, ngoba simile Mntimande ekutheni ayikho inkosi yasenkantolo. Ofuna ukuba inkosi yethu, oyinkosi yethu, angene esibayeni. Isibaya, isihlalo siyamukela. Uma ungayona inkosi, ungafanele ukuhlala kusona, ngeke uhlale. Siyobona ngesibaya, hhayi ngenkantolo. Siyabonga Mntimande. Ngulu. Asibonge kwabohlanga.